Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. uNgizwe mchunu usegadle kwiMfezi Emnyama noShilisi. Kule clip esigcwele ezinkundleni zokuxhumana, uNgizwe uzifaka zonke enyameni kwiMfezi Emnyama kanjalo noShilisi. Uthi laba bobabili njengoba seke bazama ukukhipha eqaleni bezibiza ngoShilisi neNdiya bahluleka. Manje yini ezokwenza ukuthi bagile izimanga manje ngo-2022? Ngale kokukhuluma kakhulu umbukeli awuthi sikudlalele le clip nansi. Mfezi, ngiyakhumbula nizongibheka ukuthi ngiphathwe ikhanda nithi ngizogcizelela ukuthi hayi ufa ngempela lo muntu. Futhi wawuselivukana ngaleso sikhathi. Ngithi mina nihamba naye imiyeko le yangakithi uthi uShilisi ephimbela ukubhubha. Yiyo futhi kade wawutatasa Shilisi neNdiya, iNdiya, iMfezi, amabunjwa. Usangana nje. Manje-ke njengoba uthi uShilisi neNdiya again 2022 uyababaza ukuthi phela ngizogileka imanga. Iziphi imanga ezogileka Mfezi? Ngicela ungitshele ukuthi ngane ukuthi ngicela ungitshele ngiqinise bafowethu. Bafowethu ngifuna umsana udlala ngabantu. Iziphi imanga ezogileka uShilisi? uShilisi siyamazi. uShilisi kade ethi uyafunda khona manje. uShilisi kade ethi uyeka isikole khona manje. Kade ethi ubuyela esikoleni khona manje. uShilisi akasazi nje. Wembukeli ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.